Alright, hayi njalo, ayijiki uma isinje. Hey, bafana, hayi. Hayi. Wathangi. Bathezulweni. Ezulwini lakho. Babezulwini. Ezulwini lakho. Hayi, yanisa. Hayi masengigida ngeningimele bafana. Ngeke ningimele masengigida. Madoda. Yebo. Sizokhuluma nini? Ngabantu abaqale ukuba nezinkinga nabantu bakubo ngenxa yokuthi kufike umelaphi ekhaya kwabiza umndeni wonke yena engekho. Awungisho. Hayi kufona. Hayi wena bani nize nawe uze nize nihlangane noma ama representative from each household. Phela kufike kube khona uNdlunkulu bese kuba khona eminye imindeni ekhona within the house angithi. Bese shuthi ngeke kufike wonke umuntu. Kufike oyedwa lapha yena kaMalibu sibanibani. Oyedwa kababa omncane walapha. Oyedwa baba omncane wesibili loya. Oyedwa kuloya aunt bese hlale phansi. Fikiyane lo umelaphi. Ebese ayayikhipha indaba. Akhipha igumunqa. Ayizwa lonto. Mina ngiligudliki iguma. Ngiyanqo endabeni. Ayifiki indaba. Hayi abatshele yonke into. Thola ukuthi wena awukho. Vele sekubiziwe ngoba sebeyabona ukuthi ngathi kunamandla lokho. Ngathi kunjani asingakutsheli. Qale kube khona ama family gatherings awubizwa. Qala kancane. Hayi asambeni mhlambe sekuphi. Qale kancane. Angithi ngokwabo bayakudingisa kanti bayabhayisa. Hayi asingangeni lapho. Asiye kulento ebengisho. Ngizogcina sengikhuluma ezinye izinto. Siye nje ngqo. Then all of a sudden after leyo encounter nalowo muntu loyo awusenamndeni sebekuzondela ukufa. Awungeke uzoba nalokhu. Awungeke unjeyana. Ayingeke ngcono vele afe. Ayingeke baze abanye baze bahambe bakhe imizi ekhaya. Thola ukuthi sekuzuye kuthiwa nalokho bese bazabukuyenza bona. Hayi wena hamba othola amajazi. Ubani wathi amajazi yalala awuthi ngithula sengicishe ngashenyino. Banye basho benze yonani omunye azenze wena emsamo omunye enze njani nani kanjani baze bahlangana bakuzonde ngenxa yokuthi kwafika umuntu omunye. Asikhulume mina ngiligudla iguma ngeke ungizwe ngizishona li ngqo. Omunye inkinga zakhe zaqala mhla ephimisela ethutshela umuntu ongumzali okanye ugogo kanye umkhulu ukuthi yazi wemkhulu kahle nginje. Ziqala inkinga zakhe. So ikhuluma nini leso? Hayi injalo ayijiki uma isinje.